Kwelo hlelweni ezikabhoqo wel studio kuphi na kuphi la ukhona eNingizimu Afrika kuyonke ama hostela sikhuluma ngeJabulani sikhuluma ngeNasifili sikhuluma maningi kakhulu ngeke ngiwaqede buya futhi nikuphi la nikhona jipi ngiphethe insizwa ikhaya elisha leli la khona sikhuluma ngeinsizwa sikhuluma ngamaphisi aseNingizimu Afrika njengamanje ngiphethe iqhawe lakithi sikhuluma ngomazibuko sikubinge iqhawe lakithi. Yebo siyabonga msakazi. Ngifuna ukutshela abantu ukuthi kulandisa abantu kancane nje usike lijikayo ukuthi uma sikhuluma ngomazibuko sikhuluma ngobani? Masikhuluma ngomazibuko futhi sikhuluma noQovula walapha phansi lapha equdeni lapha eNkandla. Iphisi lidala ngineminyaka ngikhona kule ndima yophisi ngoba ngiqale ngimncane ngize ngifike lapha ke sizingela emakhaya. Ngisazingela emakhaya futhi ngizingela ngezinja lezi ezazincane kushuthi nje ngifana ukuthi ngangisese primary lapho mfowethu ngaze ngakhula nokuzingela ngikhula ngoba ngize ngifike namhlanje ngize ngifike lezi zinja ke lezi zase tertiary njengoba sesema tertiary sengigogotile usugraduate ngangigraduate ayiqinisile phela mfowethu kuze kube namhlanje ke ngagcina ke sengifikile lapha njengoba sengize ngifika nala ebukhosini ubukhosi bamaphisi kwagcina kuba yimi ngiba inkosi yakhona. Hayi angifuni uye phezulu kakhulu uyilandele phezulu ngifuna siyiqale phansi uthando lwakho nokuzingela lwakheka kanjani ungathi yini le ekwenze wathanda ukuzingela mfowethu kuyonke into ikhona kodwa ukuzingela kwayinto ithanda kakhulu eziphotini zikhona ukuzingela nje mfowethu lokhu ngathi kube njengoba kushuthi nje kunjenge ukuthi ma kade kukhona ozingela ukini. Yebo kushuthi kusuka kanjalo kushuthi kuyisiphiwe esinjalo ugcina ufuza lo muntu lo. Yebo kushuthi nami mangilandela ukuthi wangafuza umkhulu wayizingela kakhulu. Yebo kushuthi nje ngathatha lapho ke nami kwangena kimi egazini ke nje kuba khula ngize ngifike nakho manje la eGoli. Yebo usesemakhaya bekunjani ukuhlabana ngoba phela ukuzingela kufana nokushela intombi noma kufana nokureyisa kwemoto ubunjani ekuhlabaneni usaphatha lezi ezincane izinje. Bengisihlabana kakhulu insizwe ngakhula nazo nje lapha osipho mfokhayelo bangazi kahle mfowethu bengihlabana kakhulu lapho ushaya onogwaja ushaya impunzi bengishaya impunzi sishaya imbabala kunane ingulube ezintaba ke lapha ngakithi ke imbabala onkonke impiti bengihlabana kakhulu mangathi ngiyabhala nje ngaze kuphela iphepha ngibhale sivele nangale kwephepha mangake ngibali ngahlabana kangaka mfowethu. Iyiphi nja owabaxosha ngayo kakhulu ngaleso sikhathi oyikhumbulayo owakwanazo? Kwakusiqhwaka nje ngangixosha ngayo kahle lapha ekhaya kwakusiqhwaka. Uthini moyibonga isigijima nakho ixosha ikhomba ukunqoma ngempela? Kwakusiqhwaka samadoda lezi ngafa ngafela ubala amadoda. Kwayisiqhwaka impela ke le. Uthini moyibiza ngithothi isikubeke phansi ngempela uyayibona izokunquma mase uyimemeza. Angisho ukuthi hayi ke manje nasiqhwaka ke manje wena siqhwaka. Hayi besibona naye ukuthi hayi uyangibonakele uyangibiza ubaba mkhulu ngapha uyangibiza ubaba ngoba ngangiyibiza kushuthi kwakade kuyinje ndala yayikade ikhule kukhona bonke abantu ekhaya kukhona kusuka kubaba. Yebo kwaze kwafika ke mina ngimncane ngoba ngiqala ukuzekela ngiqale ngino 6 years. Yebo ngiqale ngino 6 years impela ngiyime ngimncane kubo bonke abengenzeka nabo enqaneni. Yebo ngakhula nakho kanjalo. Singasho njengamanje usuyiqhawe elikwazi ukuyikhanda inja uyikhande nje ukuthi isilwane senyanye ifuna ukusinquma ngalendlela le. Ekhandeni ke nje noma phela kunama vice esikhandeni kodwa nje zona ziyakhandwa ngoba ke lena nje ikhandwe yimi futhi inja kunje ubuyibona nje ikhandwe yimi zonke onayo le zibuya ezandleni zami phela la. Zisencane ke le nje ubuyino 2 years le ibuya khona la ezandleni zami. Asithathe uhambo lwakho ukhuphuka uze eGoli mawufika eGoli uzohlangana kanjani namanye amaphisi noma uhlangane kanjani namanye amaphisi uqale kanjani ukwazana nawo ngoba phela uma ufika eGoli usuke vele ufuna umsebenzi kodwa bese kuba ukuthi nayo lento oyithandayo futhi oyijwayele ukuyenza iyayiveza nayo uhlangana kanjani namanye amaphisi la eGoli. eGoli ngiqale ngafikele elokushini ngathola ukuthi manje ayivumi impilo yami kahle elokushini ayivumi ukuthi ngingafuya izinja ngaze ngeza khona lapha ehostela ke ngafike ngathola indlu lapha ehostela
ngabe sengihlangana ke namaphisi ke onke akhona la amadala njengo babu Mutwa onolo singahlangana nabo ke bangifundisa ukuzingela la eGoli ngoba kufana phela nokwasekhaya bangifundisa ngathi kuhluke ngani ukuzingela kwaseGoli nokwasekhaya umfundi abantu sengishilo nje ukuthi la usuke sokuyiprofessional akufane la sengisemazingeni athi kuba phezulu hayi bangifundisa ukuzingela ke ngahamba ngathenga izinja ngoba inje ngayithenga nje oqala ngayithenga ngo-6,000 eBloemfontein yebo hayibo ngayithenga lapho eBloemfontein yebo sengibona lamaphisi kala ukuthi ngoba izinja zami angithi ngangakazi ukuhlukanisa lezi zinja nezasekhaya bafike bangifundisa ukuthi ayihlukaniswe izihlukene izinja asifani nezinja lezi zasekhaya ngisho namagama azo amagama nje akuseyona lamagama lawa mhlambe okubhinqa lawa asekhaya obangifunane obangizwane ozondo izinto enjalo sekuba namagama nje alula uyabona nje uHerod la uHerod nangu Herod uHerod nje uyamfuna umntwana weHerod uyabona sesiqhwaga sangapha amafilistini ngapha ngifuna sibuke la ngesikhathi uzoyithenga nje ube njani ukuthuka mawuza kuthiwa kunenje biza 6,000 kanti ekhaya uyazi ukuthi umdlwane uyawusiselwa nje ukhandeke kube lento oyifunayo ngoba ngase ngibonile kwabantu abadala baphambili angizange ngibe nako ukuthuka ngaba nokujabula ukuthi vele nami ngifuna ukufika kulela zinga labo ngibona lezi zinja zabo seyikwazi ukubamba inyamazana umathanda so nami ngafisa ukuthi nami ngikwazi ukubamba inyamazana umathanda hayi ngangena ke ngajoyina kibo ke ngaze ngihamba nabo siyothenga izinja kanjalo ke futhi beyithenga ke izinja ngoba bebevele beyithenga nje bona kusodala asebemgatsha ubomvu vele kulendini ngayithenga kanjalo ke nje nami angibanga nako ukuthuka mfowethu lapho ngabo ngafila nje nami ngiright uBloemfontein umlanda eBloemfontein uzomqamba ukuthi uBloemfontein wayibiza ngubani igama layo lenkunzi futhi awusiphi umlando wayo ukuthi iziphi izinto ayakwenzela zona ongathi wazakujabulisa kakhulu ngayo lenkunzi yakho yokuqala wayithenga ufika eGoli ngoba ngangijabule ngalendlela ngayibiza ngoBloemfontein sengiyibiza ngegama loba la yayithengwe khona vele ngithi hayi vele igama kweBloemfontein vele ubibuya le kude kanjani uBloemfontein ukugilima uBloemfontein imhlola yenza wangenza ngangena ebalazweni nami labantu ngoba wabamba impunzi yangapha ko North West la engabanjwa khona abantu ibashiya abantu nabadala inyamazana uqala lapha sasikhona indawo kuthiwa kwaJuwa yebo yathi khapha nje impunzi ngabona lenye lenja ayifica kalula inyamazana engathi ngiyipress ngeremote yebo ngathi ulenje ngathi ipress ngeremote ngaqala ke nami ngaze ngibone umkhaba ngoba ngisemncane lo ngangangawe nje ngaqala nami ngamila nganomkhaba ngaze ngazothenga ubhidlize emva kwayo kanjani ukubabaza lensizwe efikayo esingayazi naye futhi sifike ezibula ngempunzi ngaduma kakhulu mfowethu lapho ngoba njengokusho la eGoli nje ayalikho iphisi elingangazi ngaduma izwe lonke lapho ngathi hayi selifikile ke vele isikhathi sami sesifikile sokuduma vele ngoba yazi yathi mayifa nje leyo nje ayingaphindela ngiclean nje futhi ngathenga enye inje kwakuthiwa ubhidliza lapho naye yangithatha yangibeka phezulu ebalazweni ungakafiki lapho ngifuna sizwe la yakhona lento ethi amaphisi inja mayifile ayengcwaba noma aphatheka kabi ngendlela ukuthi iphisi lingaze likhale iqiniso kangakanani leyo iqiniso lingayiphikiswe lelo uyuphatheke kabi impela ayiphatheka kabi ngoba inje isuke sifana nomndeni wakho uyuphatheka kabuhlungu impela ongangawuzi impela ukuthi ngathi likhona iphisela angcwabinja nje impela kwa umngcwabo nje impela uthize baze bayihlabahlabe ngisho inkomo uyabona kuyenzeka lokho kwenzeka impela lokho kwento ijule kakhulu lento umfowethu ijulile emva kwaBloemfontein ubusuthenga ubhidliza ngathenga ubhidliza emva kwalapho isiphi izathu esasenza ukuthi lenje uyiqambe ngobhidliza ngase ngibhidliza nje yonke into vele ayiseduze kwami vele ngaleso sikhathi ngase ngilwa nje sengibhidliza nje sengivele ngibone sengifuna ukusala ngedwa ezweni ungasafuni lutho kahlahle ngobhidliza wawusukhonya nje ungasafuni ngangasafune lutho sengibhidliza nje iphisi eyiphambi kwakho enyathelo hayi mfowethu ngihamba kuyo ngenyawo vele lapha ngihamba kuyo ngenyawo ngempela futhi ukujabula kwami wonke kwaba futhi kuye kwangena kwagxila ezimpandeni zayo leyanja ngendlela sazona ngawo besike sihambe nayo khona ehostela nje inja nje bezizwana naye ngathi impela kwaba buhlungu noma isifana nomfowethu ubhidliza ube njani ukushaya noma ugila nje imanga yipi inyamazana ngathi yaba nje ubhidliza akaqophela ngawo umlando uthi yabona ubhidliza mshayeshale inyamazana hayi wangigeza inhliziyo
ngagezela wangiqophela umlando ngingaphi iBlune yebo ebamba iqhina lempongo ngalifica ngafika lele phansi malivuka yebo ngamnikeza hayi mana ke ngifuna sibuke futhi lento ungakoqeda ukuphendula umbuzo wakho bese ukuphula nje ulivu uma sikhuluma ngokudedela ukuthi indlu uyayidedela inyamazaneni i-distance iba ngakanani lapho i-distance ibanga mhlambe nje uma ngibheka ngaba uma 10 meter kuya ngokuthi ivuke kanjani mhlawumbe 10 meters or 5 meters kodwa kuyabani khona lokho uthi hayi lenyamazana iseseduze le ake ngithi kuyibambe nje ikithi ukuqhela khona ngiyibona umdlalo bayo inyamazana ngoba wena inengathi inesulubezi inyane likhona kunzima ukuthi ungakwenza lokho ngeke uyiqhele ngoba izosuyiqhela iphile igcina ihamba ngempela so kufanele ukale nawe ukuthi nje into oyikalela wena njengomuntu uthi hayi njengoba isikula 10 meters vele isuka lapho ngihlukane nazo izinja ngemkhungu ngihlukane nazo lapho ke kuyoze kulamula ukuthi enye iyahamba phela inyamazana ukuthi ziyafa zonke inyamazana esuke zivuke uyinikelile ngomningi ziyahamba ngoba kuye kwenzeke nje kuzingelo lana ukuthi emaviki azabe emathathu ngakaze kubanjwe inyamazana awusithatha usibeke lapho ubhidlize eqophela umlando ubhidliza ungiqophela lapha makuthi uzosuka iqhina ngilisusa ngoba laliseduze kakhulu kwasho ukuthi kunesikhotha lapha lahamba iqhina lafika lapho maqala esikhotheni kwasho ukuthi ulibonile umthakathi wendaba silwane sikamhlolo hayi sake savala amawashi sonke safe saphuma esikhotheni seqhashile likude hamba yedwa ubhidliza noma mhlawumbe khona inkunzi abambe nazo inkunzi abambe nazo seyisele emuva sekhombisa ubukhonya khona yedwa hayi lokhu njalo afika aphume naye athola indawo sivulekile kwakushile lapho usonjani ukuqiqiza ukhalindwe manje ngiyathetha lapho umfowethu ngiyathetha futhi uba ngafuthi kwakhona le amavuvuzela awushaya amavuvuzela lapho nemfengwane makunje yebo ayingathetha hayi waphuma mayiphuma selikude wasehlanganisa umthakathi wendaba wahlanganisa wafika kulo wathi uyalicapha wafika wathi uyalicela laqhasha lahlala lapha ngamthethisa ngathi ayiyangizwa fanele ile nje yakugijima ngathi iyangizwa ngempela yayebuyela kwesibili kulo lathi yaqhasha lahlala lapha yathatha albeka lapha sigona la eduze yasigijima nale silibekela yebo ngezwe ngomuntu ongalo wathi hayi siyalibamba lenja yakho ngale i1 on 1 wanje ngaye ngafika lapho ngafika ngayibamba yabuya gibela kimi la ngathi hayi so sebenze into amadoda ngalinquma ngalifaka esikhwameni ngahamba ile ngajabula enhlizweni yami ngabuya nje futhi ngicabanga kuleyo yimi kuphele ngabuya ngibambile kuleyo nqina yangigeza kanjalo umoya lenkunzi ngizwe kuthiwa kunama group khona amaJapan khona abanibani niyini nina la ukuthi nezingamarasha la kunamarasha kunamadela kufa kunetsunami kunedube kunejabulane kuneprotea maningi nje amagroup yakhona avuke nje kulesikhathi samanje babanjani ukuhlonipha emva kwalomlando owaqoshwa uBhidliza imizi yamadoda abantu bangisaba kakhulu mfowethu noma ubani efuna ukuyibona lenkunzi eyenza imihlolo enjena bangihlonipha nje izwe lonke njengoba namanje ngaziwa nje njengoNoqovula emva kwaBhidliza ukushika kanjani hlukana kanjani noBhidliza futhi ubani obeselandela emva kwakhe bese kulandela uGadafu noMshini yebo emva kwakhe umGadafu noMshini zafa ngapha enqoleni zona sathola i-accident khona ngapha inqola yaphuma yashayisana netruck zahlukana kanjalo yebo emva kwalapho kwaba uDikoloshe noBhatama nazo zenza nje kube lula kodwa umsebenzi azowenza zonke umsebenzi ube lula njengoba kuhlehla kuze kufika kulezi ngifuna sibuke uma ngabe nesigangeni zikhona ngoba phela uma sikhuluma ngesigange enisuke niyekiso hey isigange sangampela ukhalo futhi awuqhathanisa inyamazana yasekhaya neyala yipi inyamazana ongathi yagijima kakhulu futhi kunzima ukuyibamba inyamazana egijima kakhulu yiyo yakhona la eGoli ngoba kuzinkalo yebo ayina ndawo lengacasha khona ibalekela yona ukuthi nje kusindisa impilo yayo leza sekhaya kungcono namahlathi kunelokunjani yakhona ukudotsha so leza la eGoli zibaleka kakhulu ngoba inje buye ekhaya kwesinye isikhathi kuye kube nzima ukuthi ibambe inyamazana eyala ngoba leyibalekela nje ukuthi ayikho indawo la izocasha khona ize nje iyeke isayibona
idedele nje ngokuthi sihlule sekuphele kuyo la engineini. Akhona mangaye kethi iqhina inyamazana egijima kakhulu. Ngifuna uphendule umbuzo ukuthi iqhina ngabe linyamazana egijima kakhulu ngempela ni. Futhi khona lento yayithi iqhina liyakwazi ukugijima lize libuye lizovusa elinye elingaze ligijime. Ikhona into enjalo. Hayi ayikho into engekho leyo mfundo ayikho. Yebo, kodwa yipi inyamazana ongathi ichale hayi enyamazaneni engeke ngayizingela nengeke ngayibona ngisayivumela ukuthi iyakwazi ukushintsha ngempela. Inyamazana egijima kakhulu iwule. Yebo. Iwule lithi alifane nalo iqhina kodwa lona likhulu. Yebo. Iyona nyamazana ke eyinkinga ngisho emaphisi nonke. Kuka kancane uthi ngabanjwa leyo nyamazana enyakeni njengamhlambe la eRussia nje kancane ngabanjwa zibe 3. Ingabanjwa ibe yodwa ngonyaka. Nakho amanye amaphisi uthothi igoli lonke cene kubanjwe iwule lodwa. Yebo. Futhi komunye unyaka uthothi alibanjwa cishe unyaka odlula akekho walibamba. Igoli lonke. Yebo. Inyamazana iyegijima kakhulu ukudlula yonke inhlobo yenyamazana. Yipi ke insizwa la eGoli noma insizweni ongathi nizingela nazo oke wayivuma ukuthi hayi le ndoda le iyagijimisa noma iminyaka efana kodwa nje indoda othi hayi le ndoda ngiyayihlonipha mina amadoda noma engeke efana nonke kodwa khona le oyibonayo ukuthi hayi makukhona obani kuzodlalwa. Abadoda ayimaningi ngona phela lapha agijimisayo ngeke ngikwazi ukubalula ngoba baphatha nje abantu ehlukene akekho ngambeka nje ngithi ngoba uthola ukuthi lezi njana zayilast phela uthola ukuthi unikade sathi sababaza lo kusasa sesibabaza lo kusasa sekubatshazwa mina kusasa kubatshazwa omunye angeke ngiphumele nje ubala ukuthi yipi insizwa kahle nje ngathi esikhathini samanje ngayibeka uphaphe lwegwalagwala. Njengamanje ubani ongathi uyashisa lesikhathi esikiso njengosikhuluma nawe nje oshisayo umfo kaMbatha la umfo kaNhleko la la eRockville uyovalile njengamanje. Ya uyo savalile impela kwamanje uyo oshisayo. Ngifuna sizoyigoqa le interview iliphi iqembu uthe kunama Russia kuneDube kuneJabulani kuneJepi iliphi iqembu ngathi njengamanje lisiphethe isicoco mhlawumbe ngenyamazana eziningi mhlawumbe ngokuba nezinje egijimayo eziningi njengamanje ongathi hayi iqembu manje ibhande lisekipo ibhande njengamanje liseqenjini laseTsunami. Yebo. iTsunami khona la eRockville ke yilo mfana ngimasho yiboyilelo iqembu lakhe umphathi wakhona uNhleko cha hayi yile saphethe ibhande lishisayo. Nenyamazane eziningi. Inyamazane eziningi nezinja nje abayiphethe ke aphethe izinja impela izinja zizobulala inyamazane ezishisayo. Ngeke sifihle lokho impela. Ikhona lento ethi inja iyafolonywa, inja iyakhandwa, valelwe lezo zinja ezimbili, sikhipheleyo nje suka ifuneka ngaleso sikhathi amagazi kanjalo ngoba nazi izinja ngathi ihlukene nemkhakha ukuthi khona iGreyhound, khona iSpeedhound, khona kanjalo. Ya lezi nje zokuzingela ziyakhandwa vele azithethelwa njengalezi zasekhanje ukuthi izonjana kukhandwa lelo gazi lelo lizibanjwe zivalelwe zombili. Yebo. Ifike iphinge le sekuyophuma lelo gazi ke kuyazi inja lezi nje ziyazi ukuthi le izalo ubani ubaba wayo ubani ngoba ikufakwa leyo nje i1. Yebo. Akufakwe angeni noma yipi inja kufakwe nje i1 ikhiphe lelo gazi ubaba wayo noma moya yaziwa idate yokuzalwa iyaziwa njengoba ngikutshela ukuthi le ina 2 years le ina no 3 years uyabona ngizazi nje ama data azo zonke ukuthi zizalwe kanjani nokudla futhi zidla ukudla okukhethekile azidli noma yini futhi ayiphithizi ihlale zisendlini ihlala zivalelwe zidla ukudla kwakhona ethengelwa khona ihlala nje yonke into up to date uyabona ngoba kufuneka imjovo kufuneka yonke into ziwashwe ziya ngisho eclinic ziye eclinic na iclinic la iduze mfowethu zihamba ziyodokotela abayishekho odokotela abayihlabe ngomjovo ikhona lento ethi ziyagezwa ziyawashwa into ekhona le ikhona phela ziyawasha amashampu kwakhona nakhona la lokudla ibrazier khona uwashe ingaze iphuquke izinja ihambe iphuquke intuli mawama nazo izinja zephizi nje fanele zibe zinhle zibe clean inja yakhethelo le hayi inja yakhethelo impela mfowethu uqinisile uma sikhuluma ngama prize okudayiswa kwazo zinjani ukudula ya ukudula ziyadula impela iprize nje owakwezwa mhlawumbe enkulu ongathi
wakwenza kuthiwa ithenge ngemali engaka noma idayisa ngemali engaka inje? Njengoba nje ziyadura impela ifuna umuntu olamba lambile. Lezi nje eke ngezwe kuthiwa iyayidayisa ngemali enkulu le esanda kufa yangapha ko Friday. Bekuthiwa 10,111 ngaze idayisa 120,000. Yebo. 120,000. 120,000 ya yiyo ngeke ngayizwe ishaya phezulu impela le. Ingani ngamagalelo ayo? Amagalelo ayo ke futhi namagazi ayo bayayiqondile namagalelo ayo nje bathi yiyo enye ke yangcwatshwa kade ifile kwahlatshwa inkomo yenzela umsebenzi yaphelezelwa ngenkomo. Ngabe yashona mhlawumbe esanda kuyithenga umnikazi wayo noma nje yayisithe ukuhlala naye emsebenzini? Imsebenzele kakhulu ngoba mhlawumbe le nkomo enye ihlatshwa inkomo ezazenziwe yiyo. Yebo. Bisihleli impela kuye ngoba iyayingaqalanga lapho khona ukuthi uyayifuna ngo75,000 ayi wagcina bechithana. Izinto bekhuphukiswa ku120 wagcina lele futhi nayo khona kunjalo lo mbhema. Yebo. Iziyagcina ifela kuwe. Izigcina kuwe umfostole yambostole. Zikhona nezicoceke ibewe noma ama competition uthola ukuthi nje ubunoqovula ubhejile mhlawumbe ubheje nensizwa yangapha koJP kubekwa inkomo ngabe kubekwa imali ukuthi nje namhlanje mina nawe siubulalana. Icoko ke bekhona njengokujoina nje association thola ukuthi ke nijoine kule association sekuyobalwa nenyamazaneni ngilapho kuphela kwale kwesizini. Yebo. Bese kathola leso sicoko esuke aqonyeliswe ngalo kwasuka aqonyeliswa ngakho kade nibekile. Uthola ukuthi iphise kuthiwa hayi likhipha 1,000 bese kuthengwa lezo coco ke nemali leyo ke ezolo kunjana ezonela number 1 number 2 number 3. Siyakubona la ugqokile ugqoka umfaniswano ngabe mhlambe umfaniswano nje engikuthola uyigqokele wona noma uniform straight eqondene nawo amaphisi. Uniform eqondene nawo amaphisi straight le. Uniform eqondene nawo amaphisi impela mfowethu ngene. Awuma ungathi wapha amaphisi amaningi wathi egqoke kanje ngami. Yebo. Sisiphetha ngeke nabonakala nikopitoli nihambisa izikhalazo zenu yini enanikhala ngayo njengamphisi lapha? Lapha sasikhala ngokuthi amalungelo ethu ayisecindezeleke kakhulu ngokuhlukumezeka sikwenzekayo masiyozingela. Yebo. Ngoba khona ingqinamba eningi bafuna mhlawumbe ukusithathela inja zethu namabhunu lawa amaplazi uthola ukuthi asihlukumeza nje ayabona ngathi abantu njengoba ubona ngigqoke nje amaguza kuthi abona ngathi umuntu nje ongasizi kanti abantu nje abayisebenzela abantu abanemali zabo. So sasihambisa izikhalazo enjalo ukuthi ayake kwehle lolo laka lolo basazi ukuthi lapha ePitoli sazi ukuthi njengamabhizinisi singabantu abakhona la abakulendima yokuzingela nje ukuzingela kuyiculture yethu phela. Yebo. Isicelo senu saphumelela futhi ngathi izinto zenzahamba kahle zonke. Ayizahamba kahle zafika eParliament lapha basemukela kakhulu isicelo sethu babuyisa nempendulo ke kusho ukuthi ke kwase kuthiwa hayi icutshungule kahle kuyothi mase kuqala imithetho isiimplementwa kahle sifakwe nathi lapha. Sasiphethe imuphi umlayezo ongawudlulisa nje emaphisini onke futhi imuphi umkhozo ongawukhoza nje insizweni zonke ungathi zonke izizwe ingowenu noma ungathi nje konke amaphisi enzingela nawo ngaba seKZN ngoba azobona lo mbukiso nawo wonke nje kaseGoli. Insizwa zonke hayi owethu insizwa zonke bafowethu phambili nje ngokuhloniphana insizwa zonke owethu nami ngibhole sami isihlangu. Yebo. Insizwa ziyalingana zonke bafowethu nje ziyalingana insizwa. Ayisabani. Hayi ayisabani insizwa ukuhloniphana nje bafowethu. Hayi sithokoza kakhulu besiphethe loqovula iphisi elaziwayo lidume kakhulu sena isifili njengamanje sibonge kakhulu.